Ngiyanibona lapho niyakhohlisana abafethu lapho ey'kolweni, emgwaqweni nithi bafethu umuntu angaphumelela ngaphandle kwesikolo. Yazi mfethu, mina ngifuna ukutshela something. Zikhona ezinye iy'ndlela zokuthi ungaphumelela without education, but ukuze uphumelele mfethu fanele uyofunda mfethu. Khohlwa mfethu ngokuthi uzophumelela without education. Mfethu, ukuze impilo yakho ihlangane khona mfethu fanele ukuyohlanganisa okuthize, ube nama-qualification ukuze uyofika kulowo msebenzi ofisa ukufika kuwo. Futhi asibona bonke abantu bazophumelela without education. There are few people abaphumelela without education. Amathuba maningi ukuthi ungaphumelela nge-education. Ukuyongena laphana kumalume, ekhampanini yamalume lapho esebenza khona, bazofuna amapheshanyana mfethu. Mfethu, funda mfethu, ungakhohlisa abangani. Hamba mfethu uhlanganise, ufunde noma ufika ku-matric. Izathi uma ufika lapha emsebenzini uyofuna umsebenzi, kube na something oyiphatha ngesandla ezokhona ukukhulumela, ikufakazela ngokuthi khona owakwenza emfundweni. So yekelana ukukhohlisana bafethu, Machida, yekelana ukukhohlisana nithi ungaphumelela without education. Ivela kancane ngokuthi ungaphumelela without education in nowadays. Lova mfethu, Machida, funda. Bazokhohlisa abangani la, bazokhohlisa abangani bakukhohlise bathi hey mfethu ngiyoshaya code 14. Nalowo code 14 kuna something efanele uyihlanganise ukuze ungene kuleyo company leyo ama-truck. Imfundo mfethu, wena osafunda, imfundo mfethu ibalulekile. Baningi abantu abaphumelele mfethu ngemfundo. There are few people abangaphumelelanga without education. Ngiyabonga. God bless you.